Haleluya bazalwane, ngibingelele egameni likaJesu. Umoya ingcwele okhona phakathi kwethu, umlondolozi, umembuli wemfihlakalo, umoya weqiniso ongalenzi iphutha, nathi usinikeza njengoba linjalo, usiholela kulo iqiniso. Ngibingelele komama bonke, omama bakhokheli, nabo bonke omama bakhona nobaba bakhona. Ngibingelele kuyisebenzi worship team yonke, nabo bonke abasha, osisi nobhuti, nabantwana laba abancane abathandwa uNkulunkulu, nabo abathanda inkosi egameni likaJesu. Amen. Sibongeke namazwi ukuvulelwa inkonzo, kube siphathe lohlelo lokusivulela inkonzo. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Ngiyacela ke bazalwane, nidlule kulamazwi okusikhuthaza. Ayibonge inkosi. Siyabonga Jefferson ukudlulisa izimemezelo kanjalo nokusibongela kulaba bebesibona ngenkululeko. Siyabonga bazalwane, nenze inkonzo. Haleluya. Lindela ke kuleli viki ukuthi izakuwe, nawe uqhubeke lapho abaqhubeka khona. Amen. Siyalincoma igiye eliphakamayo kunelihlehlele emuva. Haleluya. Okusho ukuthi wena olandelayo silindele ukuthi usiphushela phambili. Amen. Njengamanje njengoba semkhulekweni sesiqala siyayibona izinto esiyikhulekelayo, amaphupho ayasitshela nemibono iyasitshela. Siyacela ungasibuyisele emuva. Sithi sesibona bese sibona lo vivi manje. Haleluya. Sonke bazalwane, siyababonga abantwana abebenza umatric, bayikhandla baphumelela kahle. Siyabonga abantwana bami, uNkulunkulu animphoxa. Amen. Ngoba sikukhulekele ukuba niphumelele. Hallelujah. There is a lot ke bazalwane edinga ukulungiswa when it comes to education kubantu. Hayi ezweni, izwe alinankinga but kubantu there is a lot that need the attention. Ngoba sikhalathele emgodini owodwa, angazi noba ngoba ungagcwali lo mgodi. Izwe lethu lisifeyilile ngokwemisebenzi, and there is no hope yokuthi ikhona into ezobangcono. Bonke laba bantu bafuna i-university, bafuna uku-obtain ama-degree, but masikhuluma iqiniso, bangaka bahleli nama-degree. Mingaki iminyaka baqeda ukwenza izifundo zabo ema-university but bahleli baningi. Number 2, izinto esizifundelayo sifundela izinto ezifanayo, of which bangakanani abafundele lento ezifundile. Angazi bazalwane noma ubunzima bezifundo noma ubalula bokuthi uthole leyo degree
kuleyo line ongena kuona. But iqiniso lithi ke bangaka abacabanga njengawe ukuze bathole i-degree yabo. Baphi today benzani namhlanje? It's a failure bazalwane ekithi. Ngoba sitshelwe ngokuthi nje uma uqeda umatric hamba university. And lento ethi imfundo yasevasithi is better. Kuzoba nzima ukuthi iphumele engqondweni zethu. Even though we see that there is no better than imfundo yasevasithi. Amen. It's better in the level of education. God, after the level of education went on. Hallelujah. I'm not saying education is bad. Education ayikwakhi kuphela ukuthi ube nolwazi ngomsebenzi. Yakha nomuntu lo ukuthi abe ngumuntu oyi-better person empilweni yakhe. Amen. But kuyiqiniso ukuthi ekugcineni sengifundile isikhathi sami ngasifaka ngidinga ukusebenza. Uzosebenza kuphi? Izwe lethu landela ngabatshali imali abasuke Chinese. If uzobona i-factory kuzovulwa, it's a Chinese factory. Amen. Why bazalwane? It's because ama-China bafike babona ukuthi it is better ukuba la eSouth Africa ngoba abantu bala eSouth Africa you can get umuntu odiplomatic ofundile kodwa azosebenzela wena futhi amkele imali ethandwa uwe wena mqashi ngoba kana choice. Amen. Every time uhulumeni wethu wekhuluma from the president uthi abantu abasha abafunde emfundweni yabo bafunde ukwakha into ezobenzela imali, which is a business. Hallelujah. Amen. It's a EFT bazalwane, in EFT kuma colleges, because they give you education and skill engakulindela ukuthi ukwazi ukufunda ekugcineni kwakho konke ube nebusiness. But le mfundo yakhiwa kuthina ungazi ukuthi it's a lowest ngathi awungcono ngoba nabafundile evasithi kuyaqhudelwana ukuthi ifunde vets ifunde 40 kuyaqhudelwana kufanele kubonakala ukuthi uma ungafundile vets usakhomba ukuthi ufunde ngoye ngeke uhlale nami ngifunde vets. But ekugcineni kwakho konke bazalwane isiza ngani leyo nto? Nothing. Hallelujah. I-problem esibhekene nayo. And namathuba okuwela uye ngaphandle. Angazi noma siyawesaba noma ibona ngekho yini. Amen. I think ake sivula amehlo izinto sibuke ngenye indlela. Imisebenzi ayikho eSouth Africa. Hallelujah. It takes time bazalwane. Even mina ngisebenza kwa human resource i-unit engisebenza kuyo. Ngisho kunga retire abantu abawu5 emsebenzini ngenxa ye-age. Awakhishwa manje ama-post. Ayagcinwa nje ungasho ukuthi agcinelweni. Ngisho ungacomplaina kangakanani uthi kukhona lapho ngishota khona kufanele ngabe usereplacewe lo muntu. Ayizokwenzeka ngesikhathi ocabanga ngaso. Kulindweni sengikhuluma ke in the side of government. Kulindwe ukuthi kuzofika isikhathi where the political parties zizovotelwa, then this is where sizokhipha amathuba omsebenzi ukuze sizoqasha abantu
according to the political party. Amen. Sizoqasha umuntu ngoba siyazi ukuthi uma siqashe yona une-influence yokuthi anga-influence abantu abawu-20 bavote for this party. That is why singaqasha wena. Manje wena a-man ozo-applya ongenandaba ongazwa ndaba ngalutho ngeparty nani ungeyona nevolunteer uzofaka i-CV yakho uyifaka for nothing. Hallelujah. Inhle education bazalwane, but it's very disappointing when it comes to ukuthi usuyayelula ngoba emva kwaloko ulindele i-reward, and la eSouth Africa there is no such bazalwane. Celebration yethu igcina ngelalanga leJazi. Celebrate with the hope ukuthi now khona into ezoshintsha ekhaya, khona into ezoshintsha kuyo. All the dreams ends there. Amen. But leyo nto ayisho ukuthi there is no way ongayenza that can make you a better person. Inkinga ikuwe. Now bazalwane, let's